Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Khona Balile wathi yena ke mina nginokuphupha iwashingi noma ngithi izimpahla ziwashiwe impela zasizanekwa ocingweni, okuyinto ke le engajwayelekile ukuthi ke siphuphe. Sijwayele ukuphupha amaphupho nje asepheceleza amaningi eniwabonayo, kodwa leli cha nami ngithe ngibuka nje ngabona ukuthi akujwayelekile. Leli phupho ke lisuke libika imfihlo. Ngicela ukuthi usubscribe bakithi ku YouTube, uyasubscribe nayi link ku-bio. Abantu abaningi abafuna ukusubscribe, ngicela nibuka ama followers ku TikTok maningi kanjani bese nibuka ku YouTube. Abantu abafuna ukusubscribe. Uma kuthi uphuphe iphupho kanjena kusuke kuyimfihlo, indaba ezithile nje zizovela kucacile ba. Kodwa ke ngikwazi ukuthi leli phupho alijwayelekile. Kuba ukuthi ke umuntu mhlawumbe uphupha washiya impahla okanye mhlawumbe uyageza. Kodwa ke leli kusuke kulibika imfihlo. Uma kuthi nombuzo buza ku comment section ukuze uzoyithola impendulo ofisa ukuthi ke sikuchazele iphupho lakho. Uma kuthi ke nawe nomfiso uyafisa bakithi ngicela ubuze ku comment ungaphuthelisi nisane.